Amahlalakhulu, abantu abaningi bacabanga ukuthi sekwephulile ithuba lokushintsha indlela yabo yokuphila. Ukwesaba ukuthatha amathuba kubonakala kuyinto evamile, futhi bakhetha ukuhlala endaweni yabo yokunethezeka. Kodwa-ke, iqiniso elikhulu liwukuthi ukwesaba kumane kuyindlela yokucabanga, luhlobo lokuqamba amanga kwengqondo. Akulona emsebenzini, ezikweletini, noma emathubeni abonakala engenakufinyeleleka. Ukukhathazeka kuphakathi kwenu, enhliziyweni yenu. Okumangalisa ukuthi njengoba ukhula, kuya kulula ukunqoba ukwesaba, ngoba okuhlangenwe nakho kubonisa ukuthi izinto eziningi ebesizikhathaza ngazo azizange zenzeke. Isitha esikhulu asiyona intukuthelo, kodwa ukungazi. Ukungabaza kuvela ekungazini, ekungakwazi ukuqonda nokuqaphela kahle okuhleli phambi kwakho. Uma singazi ukuthi into isebenza kanjani, ingqondo yethu ngokuzenzakalelayo iyakha isithombe esibi kunazo zonke. Ngakho-ke, abantu abaningi bayazingabaza ukuze batshale imali, baqale ibhizinisi, bashintshe umsebenzi, noma bafune ubuhlobo obuhlala isikhathi eside. Baphawula imibuzo enjengokuthi, kuthiwani uma ngingaphumeleli, kuthiwani uma ngilahlekelwa yiyo yonke into, kuthiwani uma sekwephulile isikhathi. Kodwa-ke, abazibuzi kancane nje ukuthi, kuthiwani uma kuphumelela. Lena yiyona mehluko phakathi kokuphila okulinganiselwe nokuphila okuqabulayo. Ngingaqonda lo mkhuba ngoba ngibe ngivaliwe kuwo. Ngangisebenza eToronto emnyangweni wezimbiza. Kwakuyisikhundla esiqinile, futhi akekho owayeshiyeka. Kwakuyinhlanhla, kodwa kwakusho ukulahlekelwa amaphupho ami. Nganginesifiso esijulile sezinto eziningi, kodwa ukwesaba kwakungibamba. Ngangisesaba ukushiya okulungile ngenxa yalokho okungaziwa, ngisesaba ukwahlulelwa, ngisesaba ukulahlekelwa yiyo yonke into. Ngangichitha ubusuku ngicabanga, kuthiwani uma konke kuphambuka. Ukwesaba kwakucimise intshiseko yami. Lokho okwangikhulula akuyona isibindi esibukhali, kodwa ulwazi. Umqeqeshi wangibonisa ukuthi lokho engangikubiza ngokwesaba kwakuyinto yokungabi nalwazi. Ngangingazi ukuthi ingqondo yami isebenza kanjani, ngangingazi ukuthi ngiyishintsha kanjani imicabango yami ibe yimiphumela, ngakho ngangihlale ngicabanga okubi kakhulu. Ngaqala ukufunda, ngabona, ingqondo ephawulekayo ikhetha imicabango, kodwa ingqondo engaphawulekile iyayamukela ngaphandle kokubuza. Uma ngigcina ingqondo yami engaphawulekile ngemicabango yokwehluleka, ukwesaba, nokungabaza, ngangingalindela kanjani imiphumela ehlukile. Bheka indlela okubonakala ngayo empilweni yansuku zonke. Mangaki amacesha owagcina imali, kwabe sekuba nethuba elihle lokutshala imali. Kukhona okuthile phakathi kwakho okwakusho, kuthiwani uma ngilahlekelwa yile mali. Ngenxa yale micabango ulahlekelwe ithuba. Ngemuva kwalokho, uyakubona abanye abantu bephumelela ngaleyo mali, bese uzisola. Lokhu akuzange kwenzeke ngenxa yokungakwazi, kodwa ngoba ukungazi kukhulise ukwesaba, futhi ukwesaba kwaqeda isenzo. Lolu hlobo lokuziphatha luvamile. Ucwaningo lubonisa ukuthi uma kubonakala amathuba amasha, abantu abaningi bakha izimo ezimbi. Yingakho amaphesenti angama-80 abantu abadala bahlala emisebenzini abangayithandi. Akuyona into yokuntuleka kwezinye izinto, kodwa ukwesaba ukulahlekelwa ukuphepha okulungile. Lokhu ukwesaba kuyiqiniso, futhi kuvela ekungazini ukuthi ungashintsha kanjani izifiso zibe yimiphumela. Lapho ngiqonda lokhu, konke kwashintsha. Ukwesaba akuzange kuphele ngokushesha, kodwa kwaqala ukungilawula. Ngabona ukuthi ukungabaza kwakuyisibonakaliso sokuthi ngidinga ukufunda okuningi, ukuqonda kangcono, nokucwaninga. Njengoba ngithola ulwazi oluningi, ukwesaba kwaba kancane. Zonke izinyathelo, ngisho noma zingaqinile, zazibonisa ukuthi ukwesaba kwakuyiqiniso. Cabanga ngokuphila kwakho. Mangaki amaphrojekthi, amaphupho, amathuba owawushiye ngenxa yokwesaba okufihliwe ngokungazi? Mangaki amacesha okhethe ukuhlala ukhululekile, ngisho noma ungajabuli, ngenxa yokuphepha okucatshangelwayo? Ekugcineni, ukuphepha akuzange kukubize kakhulu kunokuthatha amathuba. Lokho engikufundile, futhi okungashintsha impilo yakho, ukuthi ukwesaba kungaba usizo ekukwaziseni ngengozi yangempela.
kodwa ukwesaba okuqeda amandla kumane kuyinto yokungazi. Indlela kuphela yokukunqoba iwukushintsha ngokuqonda, ukufunda nolwazi. Uma siqonda indlela ingqondo esebenza ngayo, uma sibona into engabonakali, ukwesaba kuyalahlekela amandla. Yileyo yisisekelo seshintsho langempela, ukuqonda ukuthi isitha asikhona ngaphandle, kodwa ngaphakathi kwakho, sikhulile ngokungazi. Uma ufune ukuqonda, ukwesaba akuyona into yokubopha, futhi libe yisibonakaliso sokuthi useseduze nento entsha, into engaphakamisa impilo yakho. Abambalwa ababona ukuthi ukwesaba akuveli nje. Liyimphumela yezinye izinto ezincinci eziqala ngokuthula. Okokuqala kuza ukukhathazeka. Ucabanga ngokuphindaphindiwe, ngingaba nemali eyanele, kuthiwani uma ngilahlekelwa umsebenzi wami, kuthiwani uma kukhona okwenzeka emndenini wami. Le mibuzo ebonakala ingenamsebenzi idala ukungabaza. Ukungabaza kuya kuqina futhi kushintshe kube ukwesaba. Lokhu ukwesaba, uma kukhulile, kuveza ukukhathazeka. Ukukhathazeka okucindezelwe kuyaba yisikhathi esinzima. Isikhathi esinzima eside siyaphazamisa uhlelo lokugcina amandla futhi siholela ekuguleni komzimba. Le ndlela efihliwe ibhubhisa impilo yabantu abaningi, futhi cishe akekho okhuluma ngayo. Ngibonile lokhu kwenzeka kubantu abasondelene nami. Abasebenzi babekhathazeka ngemali, imfundo yabantwana babo, ukondla imindeni yabo. Ekuqaleni kwakubonakala sengathi kuyisimo esibi. Kodwa ukukhathazeka okuqhubekayo kwaphula impilo yabo, kwabangela i-ulcers, i-hypertension, izifo zenhliziyo. Konke kwaqala ngemicabango engapheli. Umzimba awukwazi ukuhlala isikhathi eside esimweni socindezeleko. Ucwaningo lwezokwelapha lubonisa ukuthi ngaphezulu kwamaphesenti 70 ezifo zanamuhla zihambisana nokwesaba kanye nemizwelo engalawulwa kahle. Isisekelo senkinga asikho emzimbeni kodwa engqondweni. Imicabango embi ithumela imiyalo engqondweni engaphawulekayo. Umzimba uyaphendula njengokungathi ingozi iyaphila, ukukhulula ama-hormones, ukusheshisa inhliziyo, ukunciphisa imisipha. Kodwa-ke awekho ubungozi, kodwa imicabango engalungile. Leli qiniso liqala ukugula. Ngikubonile lokhu. Ngesikhathi ngisemnyangweni wezimbiza, ngaphambi kokushintsha impilo yami, ngangivaliwe ekukhathazekeni okuqhubekayo. Umsebenzi wawuqinile, kodwa isifiso sokulahlekelwa impilo yami kwangibamba. Ngangicindezela ukukhathazeka, ngenza sengathi konke kulungile. Ngaphakathi ngangivaliwe, futhi lokhu kwakuthinta impilo yami, isimo sami sengqondo, ubuhlobo bami nabantu. Kwakungaleso sikhathi engiqonda ukuthi ukucindezela kwakuyisixazululo. Ukugcina ukukhathazeka kwangikude nento engangiyifuna. Lokhu kwenzeka kubantu abaningi ngemva kweminyaka engama-40. Baqoqa okuhlangenwe nakho, izibopho, izikweleti, abantwana. Bathatha umthwalo omkhulu wengqondo, kodwa esikhundleni sokukhuluma noma ukushintsha le micabango, bakhetha ukuthula. Leli qiniso liyaba usizi, futhi ngokuhamba kwesikhathi liba yisifo. Akuyona into engaqondakali ukuthi abantu abadala abaningi kuleli qembu bahlangabezana nezinkinga zempilo. Umzimba ubonisa isimo sengqondo esingazange siphawulwe iminyaka eminingi. Kuyaphambana indlela okukhathazeka okuncane kungakhula futhi kubhubhise impilo yomuntu. Mangaki amacesha owake waphila ngalokhu. Waqala ukukhathazeka ngemali, isikhathi esinqunyiwe, ingxoxo enzima, futhi wazithola esimweni sokwesaba okungalawuleki. Mangaki amacesha lokhu kwesaba kube yimbangela yokungalali kahle, ukulahlekelwa amandla, ukungabi namandla. Lo ngumjikelezo oqhekekile obopha abantu. Kodwa-ke, lo mjikelezo ungaphazanyiswa. Uqhubeka ngoba abaningi abaqondi ubukhulu bokukhathazeka. Abantu bakholelwa ukuthi inkinga ikhona kumboshini, kuhulumeni, enkingeni, emthweni, kodwa empeleni ivela emcabango. Engqondweni, ukukhathazeka kuya kuqina futhi kube yimbangela yezinye izinto. Uma singaqondi le nqubo, siyoqhubeka nomjikelezo omubi, sigula ngaphakathi futhi sizibhubhise ngaphandle. Ukwesaba kuyisibonakaliso, isixwayiso sokuthi unikeza ingqondo yakho imicabango engenasisekelo. Ukukhathazeka kumane kuyindlela umzimba ozamile ukuphatha amandla engenalo qondile.
Isimo esinzima siyisibonakaliso seminyaka yokucindezela imizwelo. Ukugula komzimba kuyinto yokugcina umzimba uthanda ukuya eshintshweni. Lokhu kuqonda kushintsha konke ngoba uqonda ukuthi awudingi ukuqhubeka nale njongo. Uma ngikhuluma ngoqondo, angikhulumi ngomqondo ongakhombiswa, kodwa ngolwazi olusebenza njengesihluthulelo. Ukuqonda kusebenza kanjani emcabango wakho uma ucabanga? Kuyinqubo yokuqaphela indlela ingqondo ephawulekayo ikhetha futhi engaphawulekayo iyamukele izinto ngaphandle kokubuza. Uma siqonda le nqubo, konke kwashintsha. Amandla akhulise ukukhathazeka manje asebenzisa ukwakha, ukudala izithombe ezicacile zalokho oyifunayo, uzibeke ngaphakathi kuze kube yilapho impilo yakho iqala ukulalela. Into yokuqala engiyifundisayo ukusebenzisa kahle ingqondo. Ukubona ngemininingwane, ukuphikisana ngesiqephu kuze kube yilapho umzimba uqala ukusebenza, lokhu akuyona intukuthelo, iyindlela. Isayensi ibonisa ukuthi ukusebenzisa kahle ingqondo, uma kwenziwe kahle, kuveza imiphumela yangempela. Ukucabanga ngezinto ngokucacile futhi ngomzwelo kunomthelela omuhle futhi olinganiswayo ekupheleni. Kodwa-ke, akusiyi into yokucinga ngezikhathi ezithile, kufanele kube umkhuba. Ukuphindaphinda kudala ukwenza izinto ngokuzenzakalela. Uma uhlakulela umkhuba nsuku zonke, ukufunda okuncane, ukubona, ukuphikisana okulandelwa umzwelo, lokho akuyona into yokuncane, futhi liba yinto yokuzenzakalela. Ucwaningo mayelana nokwakha imikhuba lubonisa ukuthi inqubo ithola isikhathi nokuzinikela, kuyizinyanga zokuphikisana nsuku zonke kuze kube yilapho impendulo entsha ibe yinto yokuzenzakalela. Futhi khona kunembono ebalulekile phakathi kwezimali nokucabangisisa kahle. Uma ingqondo ihlale ikhathazekile ngezimali, ilahlekelwa amandla okucabanga nokwenza izinqumo. Ukwesaba kwezimali kudala umngxuma uhlale uzama ukuphelisa imililo kuze kube yilapho ulahlekelwa amandla okucwaninga, ukufunda, nokudala. Ucwaningo lubonisa ukuthi ukushoda kukhipha umthwalo ongakanani wemikhuba, kunciphise ukunaka nokulingana kokwenza izinqumo. Ukuqonda lokhu kushintsha konke. Uma uqaphela ukuthi inkinga ayikona ukungafuni, kodwa ukuthwalwa kwengqondo, isisombululo sivela ekuqedeni lomthwalo. Ngemikhuba ekhulise amandla akho engqondo kanye nezinto ezincane ezilula eziqinisile ukuzethemba kwakho. Ibhuloho eliwusizo phakathi kokuvumelana nemisebenzi yakhiwa ngeziphambano ezine: ukufunda okuqondiswe, ukubona ngomzwelo, izenzo ezincane ezivivinywayo kanye nokuqopha okuqhubekayo. Ukufunda okuqondiswe kusho ukukhetha ngokucophelela, izincwadi, izifundo, abantu ababonisa imiphumela futhi baqonde izimiso, hhayi ukukhumbula izinto. Ukubona ngomzwelo kusho ukudala isithombe ofunayo ngemininingwane yemizwelo futhi ngomzwelo, hhayi nje ukubona imali ebhange, kodwa uzizwe uphephile, uhleke, ingxoxo oyoba nayo uma lokho kwenzeka. Izenzo ezincane ezilinganiswayo ziyizinto ezingahlali zingathinta. Unikeze umsebenzi kwamahora ambalwa, tshala imali encane ukufunda, khuluma nabantu abathathu abasha ngombono wakho. Le mibuzo emincane iphendula ingqondo yakho. Ukuqopha okuqhubekayo, ukubhala nsuku zonke isigameko, nokuba sincane kangakanani, iqinisekisa ukuthi uhlelo olusha lusebenza. Ngivumele ukwabelana ngokuhlangenwe nakho okubonisa le nqubo. Ngesikhathi nginquma ukufunda ngokujulile, kwakungeyona into enkulu nje, ngisebenzise lokho engikufundile njengomsebenzi wesayensi empilweni yami. Kwakukhona uhlelo, ukufunda nsuku zonke, ukubona, ukwenza izinto ezincane nokulungisa ngokusekelwe kulokho okusebenza. Ngonyaka wokuqala ngemva kokusebenzisa le miyalo, isimo sami sezimali sashintsha ngendlela emangalisayo. Ngadlula ekutheni nginezigidi ezimbalwa ngokwakha ibhizinisi elanginikeza imiphumela engangicabanga ukuthi ayikwazi ukwenzeka. Ngikhumbula usuku engibona ukuthi lokho kwenzekile, ngakhala ngenjabulo, ngazizwa ngikhululekile futhi ngijabule, futhi ngiqonda ngokucacile ukuthi lokho okwakungibamba kwakungelona izwe langaphandle, kodwa umkhuba enganginawo. Lesi sintsho silandela ithemba engingakaze ngilibone ngaphambili. Kwakungelona ubuvila, kwakuyiqiniso ephilayo lokuthi ukuqonda nakho ukuqhubeka kuguqula umlando. Ngokuqondene nokwakha, uma ungaphezu kweminyaka engama-40 futhi ufuna ukushintsha impilo yakho manje, yenza kanje: thatha imizuzu engama-20 kuya kwama-30 ngosuku.
Imizuzu eyishumi yokufunda noma ukufunda okuthile ofunayo, izimali, ibhizinisi, ikhono, imizuzu eyishumi yokubona okuhlelwe kahle, imininingwane, ngubani okanye ubani ohambisana nawe, isikhala, umsindo, umzwelo. Futhi imizuzu emihlanu kuya kwelishumi yento encane eyivivinyo, ukubiza iklayenti, ukuvula i-akhawunti encane yokutshala imali, uthumele isicelo. Phinda lokhu nsuku zonke, ngokuhamba kwesikhathi, ukuphindaphinda kuyobeka imiyalo emisha engqondweni yakho engaphawulekayo ezolungisa izimo zakho ngezinto ezisebenzayo. Le nqubo iyasekelwa yizindlela zokuzethemba. Uma uqoqa okuhlangenwe nakho okusebenzayo, ngisho noma kuncane kangakanani, ukukholelwa kwakho ukuthi ukwazi kuyakhula futhi lokho kukhuthaza ezinye izinto ezinhle. Lokhu kusho ukuthi awudingi ukuba uzizwe ukwazi ngaphambi kokwenza. Qala ngezinyathelo ezincane eziveza ubufakazi obuqinisile, futhi ukukholelwa kuyovela. Ukuphawula okugcina okuwusizo, yekela ukulindela isikhathi esikhulu sokuqala. Ukufunda nokuqhubeka nsuku zonke kuyilokho okuyisixazululo sokungabaza. Yenza izinsuku ezingu-9 ezilandelayo kube umjikelezo wokufunda kanye nokuvivinya, lungisa, qinisa, phinda. Ingqondo inengqondo yayo siqu, yinikeze ukuqonda, futhi izobuya, ihlelele imikhuba yakho, ivule ubuhlakani bakho, futhi idale ithuba olikubonayo ngokucatshangelwa nje. Uma uvumelana nalokhu njengendlela hayi njengengcamango engenamsebenzi, uzobona ubufakazi nsuku zonke, ubufakazi obuncane obuqoqwa kuze kube yilapho, ngokuzumayo, okungenakwenzeka kuyeke ukuba okungenakwenzeka. Ukwesaba nokholo kuyizinto ezifanayo, imibono ehlukile yomqondo ofanayo. Zombili zidinga ukukholelwa entweni ongeke uyibone. Ukwesaba kukwenza ukholelwe enkingeni engekaze yenzeke, futhi ukholo kukwenza ukholelwe ekunqobeni okungakaze kube khona. Umehluko ukhona ngokuthi ukwesaba kucimise amandla futhi ukholo luveze amandla. Cabanga kahle, mangaki amacesha owake wenze izinqumo ezikukhathazile ngokuphila okubi okwakukhona engqondweni yakho kuphela? Mangaki amacesha owayezincile ukwenza isinyathelo ngoba ukholelwe kakhulu ekuhlulekeni kunokunqoba? Lolu khetho olungaziwa luhlukaniselani labo abaqhubeka nabahlala bekhululekile? Ngikhumbula isikhathi sokuqala engibona leli qiniso kimi. Ngaphambi kokuvula ibhizinisi lami lokuqala, ngangihlala ebusuku ngicabanga ngezinto eziningi ezingase zihambe. Ngibona imali yokweba, abangane bebopha, umndeni uyangibheka ngokungakholelwa. Ayikho lento eyenzekile, kodwa ngaphakathi kwami kwakubonakala kuyiqiniso kangangoba umzimba wami wawuphendula njengokungathi kuyiqiniso. Inhliziyo yami yayisheshisa, izandla zami zazifutha, futhi ngazizwa ngicindezelekile esiswini. Kwakuwubufakazi bokuthi ukwesaba kunamandla okudala impilo yomzwelo ngisho ngaphambi kokuba into ikhona. Kodwa-ke, ngesikhathi ngigqoka izingubo futhi ngiqala ukuzibona ngicabanga ngezinto ezinhle, ngibonile ukuthi le nqubo ingasetshenziswa ngenzuzo yami. Esikhundleni sokucabanga ngokwehluleka, ngiqale ukucabanga ngamakhasimende angenayo, izikweleti ezikhokhwayo, impilo yami ishintsha. Okushintshile akuyona indawo, kodwa indlela engangilibona ngayo. Futhi leyo ndlela ihlukaniselani impilo ejwayelekile nempilo ekhethekile. U-Oprah Winfrey uyisibonelo esihle salokhu. Wazalelwa ezweni eliphelelwe yiyo yonke into, waphila ngokuphathwa kabi, wehluleka kakhulu ekuqaleni kwempilo yakhe. Uma eketha ukubamba ukwesaba, wayezoqhubeka nomjikelezo wobuhlungu nokungabi namandla. Kodwa-ke, wakhetha ukukholelwa entweni engayiboni, ikusasa lokulawula, ubuthebi nomthelela. Lokhu ukholo akushiyanga izithiyo, kodwa kumqinisekisile. Namuhla, akunakwenzeka ukubuka umlando wakhe ngaphandle kokubona ukuthi ukholo lwaluyinkosi engabonakali eyamholela lapho kwakubhaliwe khona ukuthi kwakungenakwenzeka ukuya khona. Lokhu kungamandla okukholelwa okuqondwa. Akuyona into yokukholelwa ngokungazi, kodwa ikuqonda ukuthi ingqondo iphendula entweni oyinikezayo. Ucwaningo lwengqondo lubonisa ukuthi ithemba lilingana nemisebenzi, okuyinto ebizwa nge-effect placebo. Uma umuntu ekholelwa ukuthi uthola okuhle, umzimba wakhe ngokuvamile uyaphendula njengokungathi kuyiqiniso, ngisho noma kuyinto engama.
Lokhu kuyaphila uma ukholelwa ukuthi okuthile kuzophumelela. Umzimba wakho, imizwelo yakho, nezenzo zakho ziyahambisana naleli themba ukudala izindlela zokwenza. Kodwa-ke, khona kunezinto ezimbi. Uma unganqumi ngokucacile, ingqondo yakho iyakuqondisa. Futhi, ngokuvamile, ikhetha ukwesaba, ngoba ukwesaba kuyindlela yokuzigcina ephilayo. Yindlela yokuzenzakalela. Kodwa-ke, ukuphila ngokuzenzakalela ngemva kweminyaka enga-40 kusho ukuphinda imikhuba engasebenzi. Kusho ukubamba into ephila kuphela futhi ungake ube nezinto ezifaka umoya. Mangaki abantu abaziwayo abaqonda leli zindaba abavalwe emisebenzini abangayithandi, ebuhlotsheni abangajabuli, emikhubeni ethatha amandla kuphela, ngoba bakholelwa ukuthi ukushintsha kwakuyingozi. Akuyona impilo ebabamba, kuyinkolelo ephosakeleyo ababeyibeke ekukhathazekeni. Ukukhetha kuhlale kukhona, noma usebenzisa ingqondo yakho ukwakha ikusasa elikhuthazayo, noma ukwakha iphupha elikuvalayo. Zombili izinto zidinga amandla, ukugxila nokuthi ukukholelwa. Kodwa-ke, kukhona eyodwa ivula amasango. Uma uqonda lokhu, uyaqonda ukuthi ukukholelwa akuyona into yomoya, iyithuluzi eliwusizo. Ukubona izimo ezifanayo ezinikeza ukukhathazeka komuntu futhi uqonde ukuthi yinto enhle ekukhuleni. Ukukholelwa ekunqobeni ngamandla kangangoba umzimba wakho uqala ukwenza njengokungathi kuyinto engaphepheki. Sawubona, nina. Ningakahluleka yini ukulwisana novalo lwakho? Kungathi ukhona umthunzi omkhulu ohlala phezu kwakho, ekuvimbela ukuthi uphishekele amaphupho akho. Kukhona indlela, ngempela. Akuyona imfihlo, kodwa iyindlela yokusebenzisa amandla angaphakathi. Ucabanga ngokuhluleka, uvalo lwezinto ezingalindelekile, kodwa lokho akuyona iqiniso. Uvalo luqala engqondweni futhi singalulama. Khumbula isikhathi lapho uthanda umuntu noma uqala umsebenzi omusha. Bekukhona ukungabaza, kodwa uthando lwakho, ithemba lakho, lalukude kakhulu kunalo valo. Lolo mandla, lokho kuzethemba, sekukhona kuwe. Udinga nje ukulivusa. Dingafana nezimbali ezindaweni ezomile, zibambelele ngokuqinile emhlabathini. Ngokufana amandla akho ahlala kuwe. Qala ngokubhala phansi uvalo lwakho ngokucacile. Yini ekuthukuthelisayo ngempela? Ukuqaphela lokho kuqashela amandla alo. Bese uzibuze, ingabe lokhu kuyiqiniso noma kungenzeka nje? Akuyona yonke into ekuhlaselwayo iyisinengelosi. Qinisekisa ukuthi uvalo luvela kuwe. Uhlala ubona ukwehluleka, kodwa ungazibona na uphila impilo yakho ephilile, uphumelela. Yenza isifiso sakho sibe ngumfanekiso oqabuqabu engqondweni yakho. Yenza njengoba ngaqala ibhizinisi lami, ngingenayo imali, isipiliyoni noma iziqu, kodwa nginesifiso esinamandla. Ngabe ngikhathazeka? Yebo. Kodwa ngabhala phansi uvalo lwami, ngalulwa, ngalufaka esikhundleni sokuthemba. Ngalubona umsebenzi wami ukhula, amakhasimende aqinile, umnotho ukhula. Ngaluthola. Ukuzethemba kukhula njalo. Le ndlela isebenza nazo zonke izinto, ukushintsha umsebenzi, ukuqala ibhizinisi, ukuthola umlingani, ukutshala imali. Ungavumeli uvalo lukuvimbele. Bhalani uvalo lwakho, nilibuze, nilibeke esikhundleni sokuthemba. Bhala okuhle, okuhle, okuhle. Lokhu kuqeqesha ingqondo yakho ukuthi ibone okuhle, ukuthi ikholelwe emandleni akho. Yenza lokhu izinsuku eziyisikhombisa. Kuyisikhathi esincane, kodwa amandla aso makhulu. Ngemva kwezinsuku eziyisikhombisa, uzozizwa unethemba, uqinile. Uvalo luzoba ngumngani wakho, ngoba uyazazi amandla alo, futhi ungalulwa. Lokhu akulona iqhinga lezimanga, kodwa iyindlela yokuthi uqale ukuphila impilo oyifisayo. Kungakhathaliseki ukuthi uneminyaka emingaki, ungaphumelela. Hlala uqinile, uqine, ungalahlekelwa ithemba. Ukuzethemba kwakho kuzoqala, futhi uzokwazi ukwakha impilo yakho oyifisayo. Ngicela ufake imizamo, uphumelele impilo yakho. Ngiyabonga.